udlala Bayern Arsenal. Hayi, dala i-Chiefs ne-Pirates. Hayi, tana unufivela ini? Nak Chiefs. Nakufivela Pirates wena? Eswinayo. Hayi, obvious kipa kapa ke winang. Chiefs shapa ke di phone tse tsa mchaiso. Chiefs tsa tsela team tse nyane. Re tla bona. Ko botsa ne. Batho ba dutseng mo ba emang sa Chiefs tshwara cup. Tanko tswana. Machita akubeng go shebelang ndahes. Akubeng. Kahle lana hayi. Yayibaleke ngefoni yami. Umuntu kahle akhohle ngale mali yefoni. Apho umuntu broke. Ngazi mina kwenzala mina. Woza la. Sho, biza bani kanjani? Sabona ukuthi ngibiza wena. Ubona bani umunye adlula la oza lawe. Biza mina. Singizwe ukuthi ithini lengulube. Mutsadeleleka la. Sabizana ingulube. Sana ngikwazi ukupesta i5 ngizela. Ngocala ngibulisi. So ngithembisa ama i5. Awungaza ngikwazi. Hayi next ntanga. Ngifuna ukubuza ukuthi le ntana le uthepanga akakayiboni na. Buza umuntu engisebenza naye. Sebenza kanjani nalomuntu lo? Alomuntu lo usiqana nami ntanga. Umuntu angitshela manje. Phela umuntu lo ukuthi abhayisele Socale guidance leya. Ukuthi abhayisele guidance leya yazubani? Yini? Nayi noma ungambuzi yini iboss yakhe. Afele nje. Utheki babe yami le. Mapentele yami le mali. Hayi ngifuna le mali. Uyangijuza. Awujuzi ntanga. Hayi. Simbaleke kangaka. Kanti nawo abantu. Hayi. Ntanga yabo. Nayi bekiyeza le. Andizongitshela itori engingazazi. Oy Machita. Hoyi ntanga. Saqala ukuchaza. Chaza ini ntwana kokuqala. Ngilichaza ini? Okay ke, chaza ke sizwe ke. Kosi. Naye nyibhari ngathi. Makantana wena ngathi sebenza nini la? Hayi. Etletleka ukuthi sisebenza nini, ngisebenza nini. La nje. Nantani yaphethe okay. Kokuqala uthengisa izinto mahala, ayikho yakho. Ngibonisa imali oyiphethe. Ngizile. Uyidlele. Bengilambi. Ngonde nokuwonda odobola mbi. Sanga udli kini kanti. Awudlele yini? Manje udlela nini? Yafanele imali indoda ayikho. Ayikho nini. Ingakanani? 12 rand. Uzofayane 12. Ngithenga ikoto yes. Khona ikota ya 12. Awuyazi kanti. Yayicava. Hayi nami ngizwa ngawe. Okay, Hayi. mazita bhekani ne wena mawufuna sikuxole azenza uphethe eliphi igada mina aphetha phethe ngizosela bheka ke mazita ne yazi la sisebenza njani mina nithu ngifuna nisebenzele Mina ngisebenzele wena. Ayikho. Uyahlala. wena uphika Le ngoba vele nkomo le dlala ama-team la esitrateni awuyahlala. amayitanifuni Futhi wena ushaya iskimu sokutshotshwa amafoni khabontanga. Cabanga ntanga mase bafika rabontanga bacabanga ukuthi nami ngitshontsha amafoni. okay mayiteke nayi le nizoyishare nemajita Afika. tata ngisebenzele Yabo sangene. okay ke ngizongqala enkulu leya enkulu tata ngisebenzele Mina ngithi uyahlala. Ya, iqiniso lelo. tata uringe nojunya ntanga ningenele vele ngoba ujunya unabantu abaningi abacava yabona Yazini leyo. Ingathi mina ngicabangisise yabo. ne Yiyo vele le. yiyo ntanga Izinto. azongisebenzele azona
Yo, kining asotle, kining. Hello, kining ko emetse. Mo ka na batla ke kgotsa dishana chomi. Yo chomi. Hey, a re tsamaye he. A re tsamaye chomi. Yo chomi. Ke batla go bua le wena ne, go na ntse ke batla go bua ne. Bua. Manje e shketswa fa ma tla o jwetsa. Neng? Mo o jwetsa. Neng? Aksa o bona se le galenyana so ya bo. Ke o jwetsa a mona ngwana na mo am shetseng. Hai ke mangena. Ka re ke Thando. Thando feng? A ke mtsebe. Okay, wa tse o dula ka ina. Ya. O dula ka go batla motho e nngwe tse e white. Okay, sharp. Ya, sharp. Ngabe ucabangise kahle le ndaba ntwana. Nga obvious phela mina unginike lento le. Ya ngizokunika ntwana, ngizokunika sinkulu futhi ntwana. Yalingane. Ya, wabona ukhulume noThumi yabiwe. Wabona wangaringa noThumi. Singangena inside. Kwansethu soba. Uyabona? Udula ka Thando. Udula ka tsamaya. Chomi hai o hata ditaba tsa pita go jetsa ditaba she. Hai ba chomi masakiri o tla wena chomi mo bani. Hai accept go jetsa. Chomi ba ke ka lulu. Hello nana, kwena Thando. Ke Thando ska pita nana ke la ditsi. Phela ka botsa. Ne batla o botsa something, jetsa something ne. Wena ba ro jala al-amu. Ke jala al-amu. It's from Ningujalal Amwe. From Maban. Okay. Dek batla hore kelwane. Batla lwana. Le batla san eno tletlai. Yo. Ngizwile from endlini lokho askis. Khambani. Ngisana tshona wena. Amu, ngitsantse ngipaka ngiyajola wena. Yeah. Mina mntanami angizwani into encane ejulayo. Ujola kanjani sisemncane? Kahle. Wena ngithathwe. Uyajola ngithi. Ubani? Wena. Ya, yazi vele ngiyajola. Mara wena kufanele ukuthi wena ujola. Ya, sengicedile ukukhuluma nawe. Silo. Yadlala. Hayibo, siyakhala. Ya, ngifana nophilanga, ngifana noJula, ufana nawe. Nami uyangazi. Bithi sidula. Yeah? Uphethe abantu abangaki wena ntwana yakho? 3. Kamale. Usho wena udlula mina. Yeah. Hey, udlula mina wena. Udlula ubhuti wakho kabhuti. Uyamdlula. Yeah. Bheka ke mina ntwana yakho. Uphethe abantu neyo. Hayi. Neyo. Hayi. Neyo. Hayi. Hayi, sibuye sixoxa hayi. Ake, tsamaye bangani bakho. Yena amo akimtsibi. Akambata shambata. Kyole. Ntsasile. Tamamo. Ntse papa. Hello, hello, man. Bonjour. Like your shop. Je t'arrête. Ouais, là qui vous fait la how. Bar, ouais, non. C'est loin de nous. Oh, c'est un peu là. Qui est au d'habitude là? Non. C'est un peu还是没给的，我上学期呢，我是在，我上学期也呢，我是在。我在讲高学，那个在爸爸跟爸爸呢。Okay, sure, bye. Umuntu uzozimali ntombi sithola nabantu abayi-3. Oh, kancane khona. If uzele ukuthi mina ngizolwa or uzongicela i-R1 akunayo. But intwana yami iyajola. Izokuxoxele phela iyajola. Phethe 3 yama-yellow ball. Uyamazi ka? Yes boy. Phethe 3 yawo. Amantombazane isidudla, isilenda, medium. Ya. Yabo. Yabo, nawe melo. Ujole. Yabo lapha kithi.
So uyashada ngamabhafalo. Yo, papa. Okay, bothini mfana wami? Ekere kwatla Bambe lapho. Mina ngicela yami sidle isipayi inkosi namhlanje sodla kamnandi. Chubeka. Ekwatla Oh. Ngicela mitshela nesidudla, nesilenda nemedium. Bothini? kwatla kumapensela wangihluka. Ayi. Unzini ntwana yami. Okumathisa kamangaya. Oh, singa. Uwe kanti besama la sigijimisa amapensela. Yona. Ngithule amapensela. Mapensela station wa. Ish. Ina makantona ish. Aish. Ay makana ngithule emudini ntwana nami emnani mhlanga. Umntwana nami uyajola. 1 2 3. 1 2. Awuziyo nawe? 1 2 3. Yebo. 1 Yeah. 2 3. Yeah. 1 2 Yeah. 3. Hakushiya. Hayi